Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Sise South Africa, sikwaZulu, sise Zululand, sikwaNongoma, esigodlweni sesilo, sisenyokeni, njobuza umsindo kwi-background. Njengoba ubona umcimbi mkhulu kakhulu umkhosi womhlanga. Kodwa ke asikho emkhosini womhlanga ingekho i-transport. Yikho la sinoMageba, sinomntwana ozoyichaza ukuthi usebenzaphi, uqashwe ubani, bese yasithatha sibeke ukuthi ke izolo sinibonile nenza ama-test, amabhasi namatekisi bagcine befikile, sithini simo awuqala utshela abantu ukuthi ubani lo. Nongalo ngibonga kakhulu mfowethu ithuba lokuthi nje kube khona nokuthi sazise nje umphakathi ukuthi kuhamba kanjani, nanokuthi kuze kube manje isimo simi kanjani emgwaqeni yethu, ikakhulukazi nala njengoba sesifikile nje emkhosini omkhulu, emkhosini wesilo, okumkhosi weyintombi womhlanga. Igama lami ithi Zulu, nguThemba Zulu, ngu-Regional Commander, umkhuzi noma umphathi omkhulu wamaphoyisa omgwaqo kule sifunda i-region yethu yaseZululand. Yimina engibhekile nje uhlelo lokuhamba konke kwe-transport, ukuhamba konke kwe-traffic esuka ebisendleleni kusukela izolo njengoba kade usho nje, kade sinevimbamgwaqo-ke ey'ningana izolo ebesibheke kuzo kakhulu ukuthi ayifike iphephile kule ndawo yasenyokeni ukuze kungabikho abantwana abazosilimalela endleleni, ukuze nomsebenzi wonke lo muhle kangaka wesilo wenzeke kahle futhi-ke uhambe kahle. Ngakho-ke izolo evimbamgwaqeni ebesinazo akuzange kube khona mhlawumbe izinto ey'ngakanani esingayibika ezesabisayo, mhlawumbe kube khona ukuthi kunamatekisi noma amabhasi angekho esimeni. Sithole konke ukuthi abantu bayiphathe kahle abanikazi nalabo abahamba ngamabhasi. Kwase kuthi-ke namhlanje ekuseni bekusekhona amanye amabhasi abesafika ngoba sinenkolelo yokuthi kube namabhasi asuke ekuseni eza ngapha. Sasesikhipha-ke nathi amabutho ethu ama-traffic, senza ivimbamgwaqo, sagada amabhasi ukuza kwawo konke la, ikakhulukazi kulezi ndawo ezisabisayo njengalapha koNdundulu. Indawo leyo evame ukusihlupha nalapho kwake kwenzeka khona i-incident eminyakeni eminingi edlule. Ngakho-ke nje wemisiwa ka-transport ube impela esemva kwethu naye ey'bambele ngezandla zakhe lokusukela nje ley'nsuku ziqalile, ikakhulukazi izolo ube ingxenye nje phelele yokugada umsebenzi ukuthi uhamba kanjani. Ngakho-ke njengoba silapha nje sineqholo lokuthi siqinisekise abazali ukuthi hhayi iy'ngane zabo zonke zikhona la, ziphephile, zihambe kahle, futhi-ke simile sisemkhankasweni wokuthi noma usuphela lo mcimbi sekubuyelwe emuva kube khona futhi ukunakekela ukuthi baphephile. Mhlambe-ke Mageba, okunye athi ngiyobheka khona insizwa zaseFaradeli. iFaradeli bakhiphe ama-taxi awu-11, bakhipha ama-squad awu-5 esuke eGoli eFaradeli. Lezi moto eziwu-5 zigadela amatekisi ukuthi bakethe mina nigade umgwaqo yonke. Into-ke abayiphawulile engizofisa ukuthi mhlawumbe going forward uyithathe ibe umphako, sekwenziwa anganoma kuthiwa i-briefing noma kuthiwa i-debrief, angikwazi ukuyikhona. Bathi ngonyaka odlula, hhayi lo nyaka, cha lo nyaka kwenzekanga, angithi bayilokhali eGoli, bafika baya kwibhodi yaseGoli bacele i-special permit ukuthi bazothatha iy'ngane beyilethe la. Bathi uma befika la eVryheid base ibhodi yethu okuwuShanela bababamba bathi kwathathwa iy'moto eziwu-3 ekhona nama-special permit ukuthi cha sithatha iy'ngane eGoli siyibuyisa la. Yes, asinawo umzila, kodwa umzila yilo ngifisa kuleyo, angifisi ilaka lakho ukuthi mhlawumbe manje, kodwa ngifisa uyiphathe ibe umphako ukuthi going forward singabi nawo ama-incident anje. Mhlawumbe bese beyasho lapho manihleli emithingini ukuthi nazi izinto okufuna zenziwe ukwenzela ukuthi-ke kungabi nokuthi kuthiwa umuntu akekho emzileni, ngoba bathi bona ziwu-3 iy'moto ezathathwa bayikhipha ngama-10,000 beyikhipha la. Ngizama ukuthi yileyo-ke u-1. 2, okuhle futhi engikuthole lapho kula bantu baseFaradeni, bathi lezi moto eziwu-11 ey'thwele iy'ngane 15 cishe mhlawumbe kube u-160 wey'ngane. Bathi kulezo moto lezo zikhishwe mahhala,
bathi ikhishwe mahhala. Ngisazobheka la ukuthi sinazo nathi ikhishwe mahhala mhlambe imboni. Bathi bayikhiphe mahhala. Abashayeli abakhona nabo bathi cha sikhokhelwa ngalutho thina senza into yakithi. Ezinye zezinto ezinhle kuma-stakeholders esisho ukubambisana ngokwemboni. Ngithi angibe kuba yi-ofisi ekhulu, i-ofisi elizodlulisela futhi naku-MEC ukuthi kunabantu abenza kanje, siyagqugquzela lento yenziwa abantu baseFaragini. Kodwa-ke singacindezeli mawukuthi bakhona abala i-KZN abakwenza bevele nabo uba umsebenzi omuhle ukuthi sibambe sonke kungabambi umuntu oyedwa. Yilokho mageke ukuthi-ke nisibhekele ama-special permit ukuthi into ama-special permit ihambe ifike. Ya Nongalo siyabonga. Ngicabanga ukuthi lokho kusho kubalulekile kakhulu ngoba uma kuhanjelwa umcimbi omkhulu kangaka wesilo kuyaye kube kuhle ukuthi kungabikho ukuphazamiseka kwe-transport esuke ilethe ikakhulukazi iy'ntombi emcimbini. Bese kuthi kumuntu awuphathe lowo mphawo ukuze sizokwazi ukuthi uma sesenza-ke i-debriefing sikwazi ukuxoxisana sibone ukuthi kuphi lapho mhlampe esingalungisa khona uma kunokudinga ukuba kulungise njalo njalo. Bese kuthi-ke nalena oyisho siyayincoma kakhulu into eyenziwe abafowethu eFaraday ngoba ukweseka lo mcimbi kuyinto enhle, hhayi ngoba kuphela kuwukuseka umcimbi kodwa kanye nje nosiko lesintu lakwaZulu kuyinto esiyigqugquzela kakhulu. Ngakho-ke nje kuyasithobisa ukuzwa iy'ndaba ezinhle ezifana nalezo zenziwa osomboni bakithi ukwelekelela umphakathi. Asivale ngaleli nanti elinye nikhumbulayo abasemzini mkhulu bathe bona uma befika futhi othongathi bavinjwa ezinye insizwa zemboni futhi basho kanye bathe bazinsizwa zemboni bathatha imali ethize kuthiwa ngeke nikwazi ukusuka le emzini mkhulu ninqamulela mhlawumbe omunye umphako lo ozowufaka lapha esikhwameni ukuthi siyikhulume lento siyikhulumisise ngoba iyona ethanda ukucindezela umcimbi omuhle kangaka. No, kuyiqiniso. Ngicabanga ukuthi kuyahambisana nje obusho ukuthi kuseyisikhwama esisodwa sengilodile lesi sikhwama sinamashalofu. Kusho ukuthi ishalofu neshalofu lizoba nomphako wakhona okuzothi uma sesihleli ngempela bese sibonisana kokunye ukuthi mhlampe singenza kanjani ukuthi sithuthukise indlela yokusebenza ngandlela thile. Siyabonga kakhulu Makeba. Cha nami ngiwabonile amaphoyisa hayi ngiwabonile abonwa yimina wayithe u-MEC angize ngathi ngamtshela ngathi ngiyalibeka ilahle la wathi yena challenge accepted. Cha ngibonile mfowethu makukuhle funa sincome umsebenzi wenu angibonile kwayizolo namhlanje ekseni ngibonile kuhle kakhulu. Keep it up, umsebenzi omuhle kakhulu, umsebenzi wesizwe. Nongalo Siyabonga kakhulu baba. Thank you very much. Siyabonga.